Sengiqala lento. Ngoba lapha siyalungisa siyayikhulumela ngiyayiqala nje futhi indaba yami la ku live futhi ayisi ngikiyo nje live manje ukuthi ngizokuxoxela ukuthi sihambe kanjani izolo njengamanje. Abukhuluma konke. Athi ngibhekise ngakimi ikhamera manje. Hayi impela. Dala ngapha ngekhozovela udolo. Oh. Size ngapha. No, nawe ngizokuveza ukuze ngoba phela lapha ngifuna ukukhuluma okuyiqiniso ukuthi siyayixoxela ukuthi MSHIBE ngihambe kanjani. Yeah. Ukuthi sihambe kanjani. Ithi ngibone lapha hayi basayikhulumela nje abathathu baba. Uma kuchaza MSHIBE hayi ayikufuneka 2 gig. La ngothi ngimkhonzile kodwa MSHIBE unolwazi lwambele. Umshovo uthi menzi wezinto umpume uthi apha. Cha bo lapha yana baba MSHIBE. Nami kube isimanga nawe ungayibamba nje ifoni ngasesayidini lakho. Lapha yana izolo sambile njengoba bengiyeThekwini nje. Ngamanga la ukuthi kanti njengoba ngibizwe ubaba uGay. Ungibiza nje unobaba uMcineka, unongizwe Mchunu, bekukhona nalomfo okuthiwa uKing Zoso. Angimazi King Zoso kodwa hayi yena ngiyengizwe nje ukukhulunywa ngayo. Uyazi ke uma ngibizwa lapha ayuthe mangena hawu afica ubaba uMcineka no Gay. Ngisathi nje ngiqedela ukubingelela kwabe kungena ubaba uMchunu. Hawu nangu ungizwe. Hayi ngikuzithi mhlawumbe ke ungizwe mhlawumbe uthe wayidlulela nje phela kumapholoba ngoba ngikwazi ukuphila kwabo ukuthi baphila kanjani. Wathela. Hawu ngitshela ukuthi mhlawumbe seyithela nje phekwethu ngitshela ukuthi uzojika futhi. Angazi phela nanokuthi kuzokhulunywa ngani. Yebo. Sesabingelelana kanjalo. Come to Shwitsi kaEthonga. Hayibo. Ngasho lutho nje ngithulele nje ngithi oh vele ekhanda lami kuvele kube khona ukuthi oh kusho ukuthi sizohlanganiswa. Hayi ngithuleke ngilalele konke okuzokwenzeka. Hayi kube ukuthi ke ngempela ke siyaphumela ubani mapholoba uyachaza ukuthi cha impela usibizile lapha sizohlangana sizwe kahle udaba seluleke la singaluleka khona esicela nikwenze iloko esizokuveza ke noma bebengasikhombi ke ngenjumbana ukuthi niyathanda noma nithandi beku isicelo nabo ukuthi bafowethu hayi ngalendlela obe usihlalo womhlangano ke nobe lawo lomhlangano bekuyi ubaba uMcineka. Oh ngeke ngilande kube kude ukuthi ke sibe ngoba phela kusuka lapho babuzile ukuthi kusukapi ngachazela MSHIBE ngaliqeda wachaza nomphathi waliqeda kwabuke ukuthi hayi ngoba le ndaba ithinta nomakhelwane nemndeni yonke lento inde kakhulu so bafowethu sicela ukuthi lento ayingaqhubeki ningasukwenza kanje manihlukana baningi abeculi besebenza kuhlukwana kodwa hayi umsindo ayongabi kanjena akulungi makanje. Ayi mina ke ngibe umuntu ke namozwayo nomphathi naye akhomba ukuthi uyezwa ke ukuhlukana kwethu sihlukane nje singabantu abangeke besabanga umsindo kube ukuthi nje ke sisazolungisa ke lokho ke phela ukuthi mhlambe mayelana nomsebenzi ngoba mina sami isicelo ngizivezile ukuthi cha umphathi uma ngabe usathola okuncane ngomculo esiwenze isindawonye nami ngicela ukuthi angishepulele ngoba phela siya 50-50 page we-contract. Hayi ke ngempela ke kube ukuthi ke naye ukhulume ngathi uyakuzwa lokho sisazokulungisa kazange sikhuluma okunye emva kwalapho ke osewindida kakhulu ke kimi sekukuthi ngiyabona ukuthi umphathi ngathi usaqhubeka einkundleni uyakhuluma izinto
ezibizwa ukuthi angiphikise. Lokho ke ngiye ngabhala nami page ngathi cha ngiyakuzwa konke noma ngakholelwa phela kikho kodwa angisena inhloso yokuphikisa ngoba sesikhuzwa abantu abadala obaba laba bebesihlanzile bayeke imisebenzi yabo ngempela bazosikhuza bazohlala nathi angikwazi ukungabalaleli ngoba laba abantu mina ngiyabadinga ukuthi bangiqashe umphatha akukho la ngathi bazongiqasha khona mina ngiyabadinga ngiyasayida ke nokubalalela ukuthi cha mina ngiyabalalela uma besikhuzile ukuthi asiye kumsindo ngiyayeka ngisawubanga umsindo ngizama ukuthi ni umphathi uma ngabe kusekhona akakhuluma enkundleni okungenza ngiphikise noma ngabe uveza ubufakazi obuthini angeke ngisasho lutho ngoba mina ngilalela laba abantu abasikhuzile angeke ngisasho lutho kodwa akusho ukuthi kungasho lutho kwami ngibaleka neqiniso yini cha noma ngabe kukhona engisakuphethe angeke ngisasho lutho ngoba mina sengikhuziwe sakhuzwa nothi kukhuzwe yimi sakhuzwa ukuthi singasubanga umsindo ukuthi aveze izinto ayivezayo kubiza ukuthi mina ngiphikise shuthi siqhubeka nawo umsindo asibalaleli laba abantu abadele yonke into yabo bazosilalela bazofuna ukwazi ukwenzekani angisaqhubeki mina nomsindo umphathi mayiqhubeka akaqhubeke alwedwa ngiye nga screenshota nami umphathi ayakathandi ya bafethu laba nje abacela izithombe zikamphathi mina nginazi izithombe zakho umphathi akathandi ukushutha wayengitshelile ekuqaleni wathi angithandi ukushutha angiyena umuntu othanda ukuvela ebantwini ngaku-understanda ke ngoba washo njalo wathi akathandi angikwazi kwenza into kumuntu ethi akathandi izithombe zakhe mina nginazo from eMpumalanga ngiyolanda i-award nganginaye siney'thombe lapho kuphi nginey'thombe naye angizi ukuziveza ngoba wathi akathandi yena ukushutha ihambo sengithinta kodwa-ke kuzobuya kuyo wathi akathandi ukushutha ngizongasiposti futhi isithombe sakhe uveza ama-bank statement noma lafakazi abeyoveza still angikholelwa kiwo nami ngiye nga-screenshot yami i-app bengithi futhi ngizobenzela i-bank statement nje ngiyenze ibe as PDF ukuze bezoyifundela kodwa ngabuka ukuthi still kuseyihlambalaza mina ngoba ebhenke lami bazobona ukuthi umenza kanamali ewumculi ngathi no angingakwenzi lokhu mina sengicabangela ithasa lami nanokuthi ngisazosebenza mina ngisazoya phambi kwabantu yena bamazi noma bengahlangana naye edrobheni ngineshow ukuthi bayambona bayahamba behlangane naye nedabazi ukuthi uye so mina bayangazi mhlawumbe ngidlula bethi awunaku lokhu nginamali naku ukuthi nokuthi cha no right nje ngiziphilele ngihlala impilo yami nje kanje qhubeke nokusebenza ngizama ukuveza ukuthi ke njengoba besiye eThekwini besiyokhuzwa izolo besiyokhuzwa angifisi ukuphinde ngiqhubeke nomsindo ngoba laba abantu abebesikhuza ibona abantu abangabelungu bethu ngempela angingaphiki-ke nokuthi ingcindezi engiyithola ku-Facebook ithini ngicela ukulalela laba abantu engibadingayo khathi zonke nabalandeli futhi ngiyabadinga angikwazi ukuphoxa ngithi ngiphoxa omunye umuntu ngibe ngidinga abantu futhi abangangiseka no sengiyabonga ngisafuna ukukhuluma ngale ndaba noma bengathi yimo wrong mina sengizothi yebo ngoba ngenzela ukuphila mina angisenendaba nokuthini uthe angigeza igama lakhe ngoba ngingcolisile mina akakucabanga ukuthi elakithi yena elomndeni wami ke okay kangisenendaba nokuthi yakulungisa yini ngoba ngeke kulunge vele nami futhi mangingathi ngithi ngilungisa ukuthi ngigeza igama lakhe futhi angiqamba amanga ngithi hey ngiyadlala imali bengiyithola ngiyitholaphi uveza ukuthi bengithenga fish and chips kuvela ukuthi bengithenga phepha ngithengaphi lento engiyikhulumile ukuthi uyobe mina ngiyimina nje ngiyimina ke ngempela bengasuke ngiyoyithengela ephepha mina impahla zami kuthiwa nje ngempela ngumculi ngisuke ngiyoyithengela impahla zami ephepha ngithi ngempela ngenzi ubulungiswa lapho lo fish and chips akabushoyo bengithengela abafana amasiyocula labo petrol ababhaliwe la ngethi akhona ingoba bengithi amasiyocula yabona ami imali bengizethela yona mangabe ngizidrayela nje ngingasekhaya bengizethela nje ama-200 ukuthi nje ngisuke ekhaya ngize etown ngokujwayelekile ngizihlalela nje la ngihlala khona ngibuye ngiyekhaya kuphela nje akukho kunye so ngizama uqinisekisa ukuthi ngeke ngisaphinde ngiposte ngibhekise kuye sengizoyipostela nje into ebalekile ngomculo nokuqhubeka nokudlala kwami noza kwethu
noma ukuqhubeka nokudlala kwami nabecule bengidlala nabo kuphela angisakhuluma lutho ethinta unsika yethu ngayena mayisenenhloso akaqhubeke ukuze nibuke futhi ukuthi ngempela uyazi lo muntu la kaya khona unenhloso yalento yini yonke lento akayikhulumayo ayirecord ayifake ku YouTube uYouTube lo esibanga ukuthi unemali yonke into ayenzayo nerecord ifaka ku-YouTube nina niyahamba niyolalela ku-YouTube still kusangena imali ngasesayidi lakhe ngoba njoba inilalela lapha iyona mali leyo letholakala lezi zinto kuthiwa-ke ezabo Sampro noma my royalties yonke leyo nto le iyo le njoba belalela lapha yena uthola imali ngalokho njoba efaka ingoma kungemvume yami ziyabhadala ukuthi ziyakubani mina ngikwazi ngoba ngivumelene nayo ngichaza okugcina namhlanje njengoba ithatha inkulumo efaka ku-YouTube waye nganisendeli nge-WhatsApp waye ngayiphunyula ku-Facebook uyifaka la khona ukuthi uzothola imali angisaphinde ngikhulume lutho ngoba nako lokho engikukhuluma uzokuthatha ukufaka lapha phinda nezezela nihambe niyolalela ngisakukhuluma lutho mina ibhizinisi lomculo lijule kakhulu angisakukhuluma lutho sengiqedile cha kona abengazi futhi ngiyabonga nje ukuthi bashilo ngoba yena mhlambe ubengeka acabanga ngendlela engicabanga ngayo mina bengizona noma kuthiwa ngazi ukuthi uzoba khona mhlambe bengekeza ngazi abengazi ukuthi ukhona bengihlonipha ngoba ngibizwa abantu abadala mina ngashona khona cha siyabonga kakhulu ke nangabe kunjalo ukuthi ke laba nomzane omcineka no Ngcobo cha siyabonga lento abayenzile kodwa ke kubi ke ukuthi uma ngabe senihlanganisiwe niphinde futhi njengamanje nikhombe futhi zaqhubeka ninenkinga kanti niphethe ngokuthini lapho benihlanganiswe khona njengoba ngiveza nje ukuthi hey sikhuziwe sobabili futhi saphuma kungathi yalalela nempela mina ngayibamba lapho kuduna manje futhi ngibambe lapho kodwa umphathi uphinde waposta futhi eveza okunjengofakazi ukuthi shuthi imali benginika kodwa abantu mina mangithi ngiyabuka lapho angikwazi lento ayisho ngaphandle kwe-10,000 ayishilo ezinye zezinto lapha kunama 10,000 avelile amabili mangaphosisi enye noma ivele ngesikhathi esirong ngomhla ka-27 ngomhla ka-27 ngomhla ka-27 sasebenza nganeno sagcina ngomhla ufakazi sagcina mhla ningilanda eBackville kuhlukanisa ukusebenza lapho enganeno angihlangene angikwazi mina lokho right ke ukuhlukana kwethu sihlukane nje singabantu abalalelayo ukuthi ke siyakuyeka ukulwa futhi namanje ngiqinisekisa ukuthi ngiyakuyeka ngeke ngisasho lutho bengize nje la kuwe ukuthi ngizokutshela impela ukuthi hayi ngempela besiyokhuza izolo kanje angeke futhi ngisaphinde ngikhulume ngoba laba abantu abangikhuzile mina ngiyabadinga uma ngingasabalaleli kuyobe kusho ukuthi mina ngizilahlekisela mina ngoba baqasha uMenzi abaqasha umphathi kaMenzi so ngiyabalalela ke mina mayingabalaleli yena eqhubeka ukwakhe cha Menzi mina ngiyabonga kakhulu futhi angifisi ukuthi ungalokhu uqhubeka umsindo angeke usize ngalutho umsindo kahle ngomthetho wakhona njoba kade nixoxa lapha njengamanje akukho lapha enibhale khona phansi hayi asibhalanga lutho phansi ngoba bekukhuluma nje silulekwa abantu asebebadala endimeni abaziyo futhi ukulomba lento esenza asangabhala phansi angicabanga futhi ukuthi besingakubeka njengephuzu elibalekile ukuthi sikubhale ngoba bekuwukuthi thina siphila kangakanani enhlizweni zethu siyezwa yini masitshela ube nje lokho ukuthi asibhale lutho ukulalela nje bafowethu yekani lento eniyenzayo khuzekani lapha nalapha kunobwrong la kulento eniyenzayo cha mina ngayilalela naye umphathi womuntu oyizwayo sahlukana yisabantu abangeke besayenza leyo nto
sengizama ukuthi ke noma ngabe kuthiwa ke ngifaka umuntu esweni yena ningathi mangithula nithi hawu mesithule neqine sengithula impela uduku ukuthi ngihlonipha abantu ngithula impela uduku ngangisasho lutho hayi cha MENZI ukuthula kuyisombululo ngampela ukulokhu ukhuluma uzogcina manje usukhohlwe na ukuthi kufanele uqophe umculo uqhubeke nawo kweqiniso manje na usulokhu uqhubeka njengamanje usempini impi ayizukusiza ngalutho zama ukuthi uqhubeke nomculo wakho mhlambe naye umphathi uzogcina ebonile ukuthi cha ngimiyeke uMenzi ngoba phela kuseqinisweni njengoba senihlanganisiwe ngomthetho wakhona akukho phela ukuthi nithi ngingathi nivumile ukuthi njengamanje ukuthi nizoyiyeka lento njengamanje njengoba nivumile ngampela ke ungabusaqhubeka nalutho njengamanje unsika ethonga naye kulokho kalokho ekukhuluma mhlambe naye uzobuye kuyeke mhlambe naye phela njengamanje ubese ngoba phela nje obusho ukuthi kade bengakutshelanga ukuthi uyeza naye kusho ukuthi bebengazange bemtshela ukuthi nawe uyeza ngoba mhlambe lokho akakukhiphayo izinto lokho eshilo ukuthi njoba ngikhipha lokhu nje nokunye kuseza manje mhlambe usaqedela lolo hlelo lwakhe ukuthi ke usafuna ukwenza lokho kade kuqhubeka ukwenza mhlambe nawe uzodela ukwenza lokho asazi uthi kaze kakuthanda ukuphila nomshibe manje ke ngilinde ngoba sengiyaqeda ayihluphi lento njengamanje wena mesihlukana nendaba ukukhuluma ukuthi kusiza ngalutho naye umphathi sinethemba lokuthi uzokhuluma ebuye ebone kahle ukuthi cha hayi angiyeke lento ngoba naye izumenzela lutho ukuthi inkinga ke nangabe ukhuluma udaba ukuthi into nayifake ushuphu isuke njengamanje izokhokha imali manje ke nalokho ke okuyinkinga lokho ngoba phela imali nayo isilingwa phela hayi yakhe yabona maye khandela imali uyikhandela yena akakufake mina ngisekho lapho noma ngabe uthola malini ngalokho angisekho akakwenze konke nje mina bengizohlukanisa nje ukuthi sophinde futhi ningizwe ngikhuluma mina ningaze ngicula not ngomsindo phinde ngikhuluma phinde cha kuhle lokho ngiyabonga nami ukuthi uzongibikela nje ukuthi hayi cha sihambile sakhuzwa angazi ke phela ngoba nocindi njengama uthi uyanifuna nalapho futhi ngisakulindela ukuthi ngizoya njengoba ubaba ucindi we150 Maskandi Festival esibizile wangifonela wathi umphathi wakho uvumile ukuthi ningahlangana sixoxeni ngoLwesibili mangaphosisi obuye wakufonela naye ngoba phela ngiqala ngisendleleni impela ngeThekwini ngathi hayi anginayo inkinga singahlangana kusho ukuthi ke njengamanje ke bese uzwile ngami ukuthi cha unankinga ngokuqala wafonela mina njoba ngikufonela ngithi mina nangu ucindi ekhala ngokuthi njengamanje cha anisuyenza lento njengamanje ucela ukuthi njengamanje mina ngikhulume nawe ngikutshela ukuthi yeza uhlelo lokuthi nihlangane uma ngabe njengamanje uvuma kwakuthi ngathi ngambuza naye futhi ngathi yecindi ngiyayizwa into ishoyo manje leyo nto izosiza nibe nesixazululo ngoba phela njengamanje akusukwenzekani ukuthi uma usubahlanganiselela abantu bethi nase besuka kuwe futhi bephinde beqhubeke nalolu daba wathi cha ayikho inkinga lapho njengamanje mina ngiyazi ngomthetho uma sengibahlanganisile ngizokwenza indlela ukuthi leyo nto inqamuke futhi njengamanje ngimthintile naye insika yethonga wathi akana inkinga nalokho kwauthi ngiyamtshela ukuthi cha noMenzi uthe hayi ukhululekile ngakwenza lokho ayikho inkinga ngoba vele njengamanje isixazululo phela siyafuneka ngoba phela njengoba kunenkinga kanje phela kuze kuphela inkinga njengamanje ixazululwa abantu njengamanje kwasethi ke cha uzokhanda lolu hlelo mina ngase ngimtshela ukuthi kodwa ke wemnomzana Ncindi mina ngiyacela ukuthi awuliphuthumise lolu daba ulwenze libe khona wathi hayi ngizoliphuthumisa kusho ukuthi usekufonela nje ngoba usezwile ukuthi awunankinga cha ke nakhona lapho kufanele niye kuye uCindi njengamanje uma ngabe ukuthi njengamanje naye umphathi wakho akanankinga nokuya kuCindi ngoba uCindi yena ke akafihli lokufihla ke phela ukuthi njengamanje futhi ngicabanga ukuthi uzokufihlela ngicela nawe uzokutshela nje ukuthi ngizonihlanganisa ngibiza umphathi wakho naye uzomtshela ngizonihlanganisa ngibiza uMenzi cha ungitshelile yebo njoba eliqaqa nje udaba
njengamanje iyani kuye mhlambe nizogcina nisithole isixazululo kodwa ngiyababonga kakhulu njengamanje laba nomzana baseThekwini konke nomacingwane kulento abayenzile inhle kakhulu lento abayenzile okuzaba abantu bayalanyula noma ngabe ngaphansi kwasiphi isizathu hawu senihlukene soniloni bangumsindo hawu kuyinto embi lokho cha siyabonga lamadoda aseThekwini menzi ngiyabonga kakhulu ukuthi uze nodaba nami ngimi ungitshela ngoba nami ngimi lolu daba liyangithinta ukuthi ke uhambe usho ke futhi ngiyabonga nalokho kusho ukuthi cha angisaphenduli lutho manje angisafune ukukhuluma khohlwa indaba okukhuluma qhubeke nomculo njengamanje uzogcina ukukhohlwa ukuthi fa uqopha uthini futhi noma usuqopha umculo ungakhulumi ngalento akaze ungakhulumi ngalento njengamanje uzothitha abantu ingqondo ungalokothi ukhulume ngalento ukuthi hayi nganginomphathi kanjani qopha nje umculo wakho lo hlala uqopha omnandi ongathuka abantu ongenzi lutho ungafundi ukuthuka abantu ungakulokothi ngoba lokhu manje usuzoba nenkinga manje ungasakaza uqopho ungalokothi ukhulume ngalento